Stormy Sunday blues rolling around the room. You seem to hide your smiles with diamond colored hues. And baby, I want to share my love with you. You should be here, no else but here. The rain keeps falling. You should be here, no else but here. The rain keeps falling. Morning rose with gloom and eyes are dark in color blue. A ray of sunshine in the shade. I promise that I'll never leave you. I'll save you from the heavy clouds, 'cause memories, they don't fade. And baby, I want to share my love with you. You should be here, no else but here. The rain keeps falling. You should be here, no else but here. The rain keeps falling. Love don't leave me. Love don't leave me. Love, love, won't you stay? Won't you stay? Won't you stay with me? Stay with me. Stay with me, baby. Stay with me. Stay Never felt completely free. No one's ever had all of me. I made me feel so beautiful and sexy. Now I'm flying like an airplane. Now I'm riding on an open range. Now I'm living on my destiny. I know the truth, I got it all in you and me. Love, giving myself over to you. Body and soul, I'm giving it over. I'm giving myself over to you now. Like a brand new day. Now you and I, we're the face to face. Let's mama Ain't nobody got nothing to say. From my feelings, I never got Yeah, sing gang saba na. Sing it over, lo serious. holding me I'm putting on with you. Only with Victor that is shoot it again. We are cutting the clip. Can't you see? I don't wanna be without you anymore. Giving myself over to you. Body and soul, I'm giving it over. I'm giving myself over to you. I'm giving myself.
this time I can stand in front of someone. Finally, I can be me. I can just let my love spill over. I can cry, I don't have to lie. I can finally let someone all the way inside. All the way, all the way, all the way. Handing myself over to you. Body and soul, I'm giving it over. Giving myself over to you. I'm giving myself over to you. Body and soul, I'm giving it over. Giving myself over to you. You know it's the right time. I know it's the right night. I know it's the right line. I know you're the right man. I know I'm the right girl. Come on now, feel it. You feel it. I'm ready to give it over to you. Giving it over. Big boy. Ngenxa yesikhathi siyaxolisa kakhulu, siyaxolisa kakhulu. Finally siyaqala manje. Uma umuntu ekhuluma ngiyazi sekukhathalekile, kodwa uma ngabe ukhona umuntu okhulumayo ongaphambi kwethu simlalele. Ngiyazicelela nje. Sizoqala manje i-first session yethu uzoba eyala eChapel. Sizobe ke siholwa umfundisi ucisha benganganami kodwa uthe ukuthi dlwe kunami. Uthe bamningi kunami. Uthe bamningi kuzoba umfundisi uNhlanhla Muweni. Shuthi bazothi mabeqeda ukungena sebeqedile. Yena othatha uhlelo from there aze abeqeda lokho. Mina ngobe sengibona uma seqede umfundisi to tell you ukuthi senze njani emva kwalokho. Kodwa nje be patient, ngiyanithembisa kuzolunga. Ngimthembisile ibhodlela umuntu oyedwa ukuthi kuphela ngibanga specific ukuthi elana noma ilamanzi noma lekhokhi noma ngeke ngikwazi ukuthi ngikusho lokho. Ngeke angivumelekile. Ngiyacela ke sizolindela nje ukuthi kuqale kungena abakhwenyana. Yes. Noma sengena umkhwenyana ngicela nje ngikhuleke kuba sekhaya. Feel at home. I'm tired of this emptiness. I wanna come on to
Kancane ngaphambi masiqale uhlelo. Babona amandla uNkulunkulu wena uyaphila. UJehova wayekhona ekuqaleni usakhona namanje. Konke kwenzeka ngawe, konke kwabakhona ngawe. Siyakubonga namhlanje ngalolu suku oluhle kangaka usinikeze lona kuba sifike sizo celebrate uthando. Jehova sebawuthi uNkulunkulu omdala wezinsuku oqonda konke nowazi konke. Sinikeza lo udumo egameni lika Jesu Christ usaqala lo mcimbi. Siyacela Jehova sokuthi ube nathi kube uwena uNkulunkulu amosihola phambili egameni lika Yeshua. Amen. Singahlala phansi. Ngicela nibahlalise phansi labo ngoba ngizothi ukukhuluma ikhona la ngaphambili. Abasebahle abantu ngiyababona kodwa. Ake nibashayele izandla emshadweni. Ungayishaya ngomona izandla ishaya ngempela. Ukikize ngithi kikize ngoba. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Sengiyabona ukuthi indaba siqale late kanje. Akamuhle umakoti uyabulisa ngathi ngelosi. Haleluya. Ngiyabingelela umndeni wakaNgcobo nomndeni wakaZulu egameni likaJesu Kristu. Ngiyaxolisa abantwana bafike ngiqale ngani. Ngiyabingelela umndeni wakaZulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyazi ukuthi indaba kaNgcobo nokumakhosi. Ngiyabingelela kufuze egameni likaJesu Kristu. Amen. Abangani ke nezihlobo abakhona kule ndawo ngiyababingelela nabo egameni likaJesu. Amen. Ngeke ngithathe isikhathi eside umphambi wenu uNhlanhla wakaMweni umfundisi uMweni yazi akujwayelekile kakhulukazi umfundisi Mlebela kaBhutisi Mohoke nje ngingazi noma umfundisi wangempela lo nomuxoshwe endleleni ngayo uyimpela umfundisi ngizofunda kafushane ngifunde kakhulu eBhayibhelini ngenxa yesikhathi ngizothatha isikhathi esincane nje kakhulu ngoba emshadweni ilakho lesingashadisi kuphela abantu abashadayo kodwa nabashadile futhi sibashadisi
nabafisa ukushada futhi nabo siyabagqugquzela ukuthi basondelele eduze. Amen. Now umfundi iBhayibheli encwadini kaGenesis, incwadi ejwayelekile isahluko sesibili, ngizocela sithule kancane mfethu. Kancane isahluko sesibili sizofunda verse 18. Yaye ngize ngifike verse 25 futhi ngithi sizofika ngawo. Uwona kodwa sizoqala nje verse 18. Ufunda kanje uJehova uNkulunkulu wathi yedwa ngiza kumenzela umsizi onjengaye. uJehova wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nasezulwini nezinyoni zonke zezulu, waziyisa umuntu ukuba abone ukuthi umuntu angaziqamba ngokuthi ukuze kuthi njengalokhu umuntu eziqambile zonke izilwane eziphilayo lokhu kube namagama azo. Verse 20 masithi umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle, kepha umuntu akatholelwanga umsizi onjengaye. uJehova wamehlisela ubuthongo umuntu obunzima, walala wayesethatha olunye lwezibambo zakhe wavala indawo ngenyama. uJehova wakha owesifazane ngobambo abethathile umuntu wamnyisa umuntu. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe edodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo, bayakuba nyamanye. Babehambaze bobabili Adamu nomkakhe bengenamahloni. Baba izwi lakho siyakubonga ngale gama likaJesu Kristu. Amen. Now uma sikhuluma ngale ndaba yokwakhiwa komuntu, siyayazi sonke eBhayibhelini iqala ku-1 Genesis chapter 1 verse 26. uNkulunkulu athi asidalele umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Wasithi iBhayibheli abantu ababili owesilisa nowesifazane siyababusisa. Now ku-chapter 2 uNkulunkulu usekudala konke useyabona ukuthi nangu nomuntu wesilisa aqale ngaye ekuthiwa u-Adamu, lokuthi iBhayibheli lizulu umuntu. Now eBhayibheli lithi indoda, uthe seyidalile indoda wayibona indoda ukuthi phakathi konke ngikwakhile kuhle, kodwa khona into eyodwa. Indoda ibhulekile la ehlathini neyilwane, neyilwane zonke kodwa indoda njani ibhulekile. Ayimtholi umuntu o-suitable for yona. Zonke izinto idalile uNkulunkulu, but izinto azikwazi ukumitha ama-desires endoda, azikwazi futhi ukuyenza indoda ijabule. Now iBhayibheli lithi uzofuna-ke umuntu ozofana naye kodwa hayi owuye. uNkulunkulu asedala indoda ukuthi ayilali indoda, ngoba uma kuzodala umuntu wesifazane kwafuna ukuthi indoda ilale, ngoba indoda ngibona izovuma ukuthi kube khona umuntu nje osikwayo vele isiwe izwa mase kukhishwa umuntu obambelwayo. Ingakho into engiyithandayo ukuthi uma sakhiwe lo wesifazane, lithi iBhayibheli wavele wama phambi kwa-Adamu, u-Adamu esiyaqale yakhuluma. Now indoda ayikhulunyiswa ukukhuluma kwakho, kepha indoda ikhulunyiswa ukuthula kwakho. Ngesikhathi umile phambi kwayo ubambe i-posture e-correct ukuthi sithole sifunele thina umuntu ozoba ubambo lethu, rather than asking uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, except God builds a house, those who are building it, they are building it in vain. It means that it is God that oyena wazi ukuthi umuzi womuntu wakhiwa kanjani. Manje ngizama ukuxoxa konke ngesikhathi. uNkulunkulu kuphela owazi ukuthi umuzi wenze njani, wakhiwa kanjani. Akuyena umama kaNestor abona ugirlfriend abona amajita, uNkulunkulu wazi ukuthi umuzi wakhiwa kanjani. Okusho ukuthi Mpumeni nonathi kufanele ibe ne-lifestyle ethi ekuseni before we start anything we go to God and say, Lord, namhlanje lead us, show us ukuthi njenge-couple yakha umuzi siqhubeka senze njani. Ngoba uma uNkulunkulu ungena umuntu okunikeza i-direction ey'ntweni ozenzayo zonke izinto zakhe azilungi, umuzi wakha outside of uNkulunkulu kusho ukuthi lowo muzi uyawubhidliza wena. iBhayibheli masithi umfazi ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe ngezandla zakhe, isiwula sinjani siyawubhidliza. Isula unkosikazi onjani ongazi ukuthi yazi mhlawumbe ngikhuluma nje, yazi unkosikazi ongathi ongasoli ongayisontile ongathandazi, unkosikazi ongathandazi kube ngathi kuba yinhlupho ngesikhathi kuyahlephezela, ubone uyalwa njalo uhlalelwa ngoba akathandazi. Kanti umfazi ohlakaniphile uthi mekusuka igibigibi sesihlupha, siyahlupha phela ibhazalwane lithi madoda niyazi siyahlupha.
Angisho sihlupha ngokuyamalakha siyahlupha nje thina saphiwe ngendlela ngoba ngisisikhathi asikwazi nokukhuluma sikhuluma ngama signs uma khona into umuntu ayenza engayifuni bese ngiyaqina ishintshe emsweni zamubheka into yamokusula ngoba ishintshe emsweni ingakhulumi then mase ngiexpect ukuthi lo wesifazane uzonjani uzo understand ukuthi kwenzakalani naye usenkingeni ukuthi uzama ukunderstand ukuthula kwalendoda akazi kwenze njani now umshado noma umuzi ufana awu sengithathe namkhonyana bethi uyangilethela unkosikazi wami uyangihlupha umkhonyana wafowethu ukhona unkosikazi wami angikhulumi kanje engekho mangishadisa sengihamba naye ngizothi ngikhuluma la ngikhuluma into engiyazi ngiyayenza la ngaqamba manga la abantu baphuma bathi lo mfundisi abe nomshado perfect ibangeni unkosikazi hayi nami liyenziwa angithi umshado umshado yijim uNkulunkulu asinikeze yona straighten umshado uthando lwethu umshado yijim umuzi gym la khona exercise khona uthando lwakho and ubuye gymini ngithi ngiyangibona ngakanani ukusho ukuthi angijimi ubuye gymini uba fit uyaslima kahle ufane nolisongo uhehle ube nama muscles ngoba wenze njani uyajima now umuzi bafowethu into enjalo into elungiswa njalo awukhathali ngayo umuzi into efana nokuya ejimini vuke ekuseni ejimini unama challenges unama difficulties ngesikhathi akumnandi yabona ngathi ngiyaqala ngiyajima manje kuzoqala kwebuhlungu qala kwebuhlungu umzimba kodwa lenza into enjani right now akufunakala ugive up ngoba ngesikhathi ugive up ngesikhathi uzubuhlungu ngeke uzwa enjoy ama benefits okuba mnandi ngesikhathi usufit uswazi nokuyiposta ku Instagram la ukuthi uveza ama muscle awaqalanga ama muscle aqale umkhaba before you six pack. Now it's the same thing nomshado nomuzi. When you are building a house, when you are starting a family, you must understand that lenza kufana ungene ejimini. And falling in love ufuna ukusho kaningizo lokho, and falling in love is not finding a perfect person, but falling in love is learning to love the imperfect person perfectly. That is what falling in love is. Now thina sifuna into ready esiyakhiwe as understand ukuthi into iyakhiwa. Angazi ngiyazwa lokho leni. Hallelujah. Nami ngishadile seneminyaka impela iyakona 10 manje sesele kancane. But namhlanje kunezinto engingayi understand ngonkosikazi wami. Ngoba ngikuphi isejimini. Unama masela amasha avukayo engingawa understand uma sekhona imuscle pull uthi ngitreat kanjani. Ngoba ngikuphi isejimini. Same thing nomshado. Kunjalo. Akumnandi angithi yonke into nama stages bafowethu. Kukhona istage lesokuqala sashelana. Manje la kusashela manje send WhatsApp manje sekulungile. Khona stage sokushilana siqaleni ukwenzani ushaya lapho wakhuthanda ngoba abantu besifazane are receivers of love and men are givers of love. Mase beya excel abasifazane ukuthanda ngoba ngesikhathi esiningi thina sikunderstand ukuthi ukuthanda kusho ukuthini. You see, when you fall in love, when you are in love with somebody, you are ufanele wazi ukuthi uyayidela. Wena umuntu wesilisa uma sithi umuntu wesifazane abathobeke, wena umuntu wesilisa kufanele ufunde ukuyidela. Ukuyidela kusho ukuthi uthanda into ongayithanda. Ukuyidela kusho ukuthi uyayikhohlwa ukuthi uba. Ukuyidela kusho ukuthi impilo yakho yonke usuyidedicate kulomuntu othe omlande kuwe. Yebo lithi iBhayibheli kanjalo ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kubani umkayo ngoba verse umkayo once wathi uyathanda abantu besifazane bafana nathi umuntu besifazane makuthiwa ngathi ngiyakuthanda bathi ngiyakuthanda uvela kuthanda hlanye ngaphezulu kwakho uma umphethe kahle shukulula ke ukuthi amshiye uyise nonina akufani nathi madoda thina siyabizile siqala phansi icabanga as vele nje sithathele phezulu siqale phansi sicabanga sibuke ukuthi okay basegoli sizodlani toll road petrol kilometer ushawe laqala uzubhubeka ngoba ngiyazi ukwazi ukumela ukushawa kanti uNkulunkulu kwakhe ngobumba akwazi ukaba yinto ezokwazi ukumela ukushawa ingakho sithi amadoda protectors are providers sikhathi sishintshile manje sikhathi sishintshile manje sesiphila esikhathini la khona abantu besifazane na providers amadoda ngokusebenza afunda iphepha nkosikazi hamba osebenza
aswele indoda iswele iswele kanti iswele ukuthi ayenzi ukuthi nje ekhaya inkosikazi yovukayo yosebenza. Now abantu besilisa are born providers. Sakhele lokho sizwana mfowethu, sizwana nathi sithalele lokho futhi wena ukwenza kahle. Ngiyakubona yenye imoto encane nginayo lapha yelo futhi emekhuphi lo shade ngeHillcrest uzuba umfonelo athi yena ume angabi nogesi awulethe le moto yakho ngifake dining room bephela futhi lo shade ngole ngidumisa yona okusho ukuthi unathi he is a provider and a protector kankosikazi wakhe. Asikaboni lokhu bethina lithi ngoba umshado phakathi kwababili. Hallelujah. Now sengivala sengizobacela abasuku beze eduze kwami kodwa hayi manje sengizobacela abasuku beze eduze kwami ngifuna ukusho lokhu problem ngifuna ukusho lokhu nathi ngobume ukuthi kunanoma yini eningayifisa ningayicabanga emhlabeni ningafisa ukuthi nife nobabili nothandana. If there is one thing that you can wish for, umushadile ukuthi shona phela useduze kwalo owathembisa phambi kwaNkulunkulu ukuthi uzofa naye. Fight for your relationship, fight for uthando, ulwele umshado wakho bafowethu. Siyagive up thina. Yabona mina vocabulary yami anginalo igama elithi divorce. I know why. I'm young now. I will rather fight ize ngifike egcineni uma ethi uyahamba mantombela akavela ihambele. Ngoba lento sizoyenza la sizothatha isivumelwano phambi kukaNkulunkulu. And abantu bebe divorce ababuyeli uNkulunkulu bathi Nkosi manje nisakuthembisa lesi siyayeka ke manje. Ababizi ngisho nomkhombi. Sishadana kanje sispend imali bafika abantu abaningi emshadweni sijabule kuthi hey bashada abantu ukikizwe kube mnandi benjeya uma senidivorce namba nobabili anisibizi sibizeni nathi sizani manje sesihamba senkantolo sobona khona sobona ukuthi sena divorce sibizeni. Hallelujah. Now uNkulunkulu umesidala usidalele wadalela umuntu ofana nawe, a person onjani ofana nawe. Yazi ukuthi 50% wakho nathi umphume, we 50% kamphume unathi. And lobabili ukuze umshado wenu usebenze, you must learn to agree on everything eniyenzayo. Learn to agree on everything. Ngisho noma kuthiwa ukuvuma kwakho nathi uyabona ukuthi yazi izinto lesikhathi ukuyiyeke nje inqobi yoshayisa qala. Ngokuthanda kunjani? Uma kuthiwa khona into oyibonayo ukuthi le izofa, izama ngamandla akho onke ukuyigcina. Okusigcina sengivala ebanishada nobabili, isivumelwano sengisobabili nobabili, umuntu osithatha ngafunakala kuso ngaphandle koNkulunkulu. Ngisho nomndeni nobani, uNkulunkulu umuntu uyabuye uthi Nkosi ebusuku ngiyamthandazela, ngimthandaza ngo-12 mase ngixakeka lapha kwami. Ngivuka ebusuku ngo-12 felela uNkosikazi ngithi Nkosi ngamphiwa wuwe. Understanding manje. Ngisiza umfundisi understand. Khona uzokwazi fanele umphathe kanjani. Hallelujah. Zikhona incwadi ezifundwayo, angazi ngiyifunde mina ngihamba ngisho nama-marriage camp lento zo-12 izinto ezihlanganile. Couples meeting ngihamba ngoba umuntu ozokwakha umshado wami ubani uloya umnikeze lo muntu wambona umhlaba makasekele wathi lo is suitable for me. Hallelujah. Siphakame singeke hayi la bashada kuphela ngengahlala ngishishi yabona bathanda isikhathi abasithathile bafowethu mesifanele niyasibona na ngicela niphenduke nibuke mina manje. Yes. Now into sizoyenza abazalwane sizofaka amaringi manje. Amen. Ngizowacela nje amaringi ningilethele wona. Khona bebafundisa abakhona la ekhaya, bakhona umfundisi okhona bakithi. Eze ngaphambili. Ongubani?
Hey bafowethu. Awamahla amaringi. Ngibile ngelungelo lokwabona kuqala. Ngiyabona. Nami eceleni. Oh. Some cameras. Yakuhlupha la ukuyana cela ngithandazise. Yakuhlupha sazivala mina. Babona amandla egameni kaJesu Kristu siyakubonga. uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Siyaletha nazi indandatho kuwe egameni kaJesu Kristu. Babona siyakhulekela ukuvikeleka kwazo. Siyakhulekela babona amandla Jehova Sebawuthi. Ukukhumbuleka kwesinqumo nesivumelwano esithathile ngesikhathi kufaka wona. Siyabusisa ngegameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Now ngizofunda la kancane nje ma-vowels engiwabhalile ma-vowels. Yazi ngikhula ukuthi ama-vowels. Angazi abantu nginkinga nje njalo ethi wedding vowels. Wedding vowels ama-vowels esiwafunda. Ngiyaqolisa ngiyobhaleka isingisi ngoba ngiyazi ukuthi ngiyasazi isingisi. Ngiyabhaleka isingisi. Ngizoqala ngawe Dabezitha. Cela uyithathe iringi basubuka isithando sakho. That's a wrong way. Yes. Wow. Hey, you bafowethu, yihle. Yabona indaba ezithi ayithandi into ezinhle. Ngibona ngiringi. Iringi ikhuluma yonke into. Ukuthanda into ezinhle. Yeah. Cela uthathe isandla sakhe. Asiskipha qala usazelapha. La ngicela ukuphinde emva kwami mfowethu. Emva lokho ke bese ngiyakudedela usho usivele enhlizweni yakho. Ngesikhathi uphusha iringi uyifaka ngaphakathi. Ngicela uthi Nkosinathi Zulu. Nkosinathi Zulu. Aningilungisele indaba mfowethu sondele. Take you Nompumelelo Ngcobo. Take you Nompumelelo Ngcobo. To be my wife. To be my wife. And I do promise and covenant. And I do promise and covenant. Before God and these witnesses. Before God and these witnesses. To be your loving and faithful husband. To be your loving and faithful husband. In plenty and in want. In plenty and in want. In joy and in sorrow. In joy and sorrow. In sickness and in health. In sickness and in health. And forsake all others. Forsake all others. That's not Peter logo. And forsake all others. And forsake all others. As long as we both shall live. As long as we both shall live. Cela umshayelezana ngithi bafowethu. Ngifuna ikhulumele yena ke manje ngesikhathi ufaka iringi. Uze angathi ukuthi ngangilandela lo mfundisi mina womkhaba nje ayikule kangisho into eshoyo. Phinda. Ngicela unginyusela i-microphone. Okay. Nompumelelo Sethemba Zulu. Mina Nkosinathi ngithi ngale ringi. Angeke ngilaqhaze noma ngiphathe kakhulu. Iyokhale sekuzweni amasali isikhathi. Ngiyathanda kakhulu. Usungayifaka. Sikikize bafowethu. Hey, yayinto. Bayalaqazana abantu lapha. Yakulaqaza umuntu. Akulaqaze ngoba ungasanayo ishape. Akuthatha uslenda alimusu unganawo ufika mase yakulaqaza. So mkhumbuza kuZulu uma eseqala ngithi niyazwa kancane. Kuthi wathini mkhona nami ngamkhumbuza unkosikazi wathi uzomondla ngamtshela thina washo njalo wathi uzomondla. Ngondleke manje. Ngicela sinikeze ukungeza izinto. Hey. Hey, yazi ngakhumbule ngiyayifina njalo yangiphintsha futhi. Unkosikazi uyazi ngambuza ayingiphintsha ngempela ngiyazi. Umuntu kanti unjani? Ayangiphintsha ngempela. Futhi yimbi muke wayisika ke vele yimbi ingabe kusaba yona leyani yokuqala esaqala ngayo. Cela uyithathe ube ubambe umuntu wesithando sakho.
ngathi uhlonipha kanjani uzoshaya. Ngicela uthi I Nompumelelo Ngcobo. I Nompumelelo Ngcobo Zulu. Zulu. Hayi, ngisazokubiza uZulu. Ngazi ukuthi uZulu, ngizokubiza uZulu. Khuleka kuseduze. I Nompumelelo Ngcobo, take you Nkosinathi Zulu. I Nompumelelo Ngcobo, take you Nkosinathi Zulu. To be my husband. To be my husband. And I do promise and covenant before God. And I do promise and covenant before God. And these witnesses. And these witnesses. To be your loving and faithful wife. To be your loving and faithful wife. In plenty and in want. In plenty and in want. In joy and in sorrow. In joy and in sorrow. In sickness and in health. In sickness and in health. And forsake all others. And forsake all others. That's okay. And forsake all others. Yeah. And forsake all others. And forsake all others. As long as we both shall live. As long as we both shall live. Nkosinathi Joel Zulu. In the past years that we've spent together, sibe nama-ups, sibe nama-downs, kwaba kuhle, kwaba kubi, kodwa you always had my back, I always had your back. Everywhere we go, everybody knows we're twins, basically. And I want us to remain like that forever. Singavumeli omunye umuntu wesithathu angene phakathi kwethu. Ngiyakuthanda mngani wami. Now, ngicela ngibhuqele abafowethu sizothandazela manje. Hallelujah. Sonke abafowethu sithandazise. Nami ngiphi izandla lezi ezinamaringi. Awamahla abanye bafowethu. Ukukhamera benu uyayithola le nto. Ufuna uthole lento, uthole lento ayikho. Love is beautiful, prophet. Love is beautiful. Babona amandla egameni kaJesu Kristu. Ngiyabonga namhlanje ukunginikeza leli thuba lokuba ngime phambi kwabantwana bakho. Ngiphelelise icebo lakho ngeimpilo zabo. Jehova sebawuthi wabazi umhlaba ungakasekela amazulu angakadatshulwa. Nkulunkulu wami bengabisha namahlule esithini zoma wami. Wababiza ngegama Jehova sebawuthi wasubanikeza umsebenzi afanele bawenze emhlabeni. Namhlanje kuNkulunkulu baphelelisa lokho kuyicebo nentando yakho ngeimpilo zabo. Besathatha lesi sinqumo Jehova sebawuthi sokuqhubeka othandweni lwabo. Ngiyakhuleka egameni kaJesu Kristu njengengcebo yakhe emaphambi sobukhosi. Kuba uNkulunkulu babusise ngakho konke okuhle. Ngiyakhuleka Jehova sebawuthi ukuthi uhlangabeza nezidingo zabo zonke ongangengcebo yakhe esekhaya ezweni. Ngiyakhuleka babona amandla ukuthi bavikele kungeneni nasekuphumeni kwabo. Ngiyakhuleka Jehova sebawuthi ukuthi benze babe yabokuqala bangabe bokugcina. Babe izinhloko bangabe isila. Ngiyakhuleka egameni kaJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu bami babusise ngakho konke abakufisayo nabakukhulekelayo neinhliziyo zabo ezikulangazelelayo egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. As they continue, oh God, in this journey of love, I pray that you may give them wisdom to be able, oh God, to face ama-challenges usathana wabekile endleleni ngegama likaJesu Kristu. Ngiyaxosha yonke imoya yobumnyama engazwani engafisa bengazama ukulwisana nalokho okuhle namhlanje sikubonayo. Jehova sebawuthi egameni likaJesu Kristu ngiyaqalekisa ngisho nemicabango emibi yonke kasathane ngeimpilo zabo egameni likaJesu Kristu. Heavenly Father, I thank you ukuthi babona amandla uzokusisa ngisho nomsebenzi abawenzayo. They are filled, oh God. Egameni lamandla konke endlini yabo there will be no lack. Egameni likaJesu Kristu I decree and I declare abundance in everything. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. And I give all the praise of God which yakwenza lokusicelayo uma sicela egameni kaYeshua. Amen. Ngiyaphakama ngiyaphakama ngicela DJ ungidlalele ingoma yemfowethu ngesikhathi beza ngapha bezo sayina Ngabe sitoka nje thina kanti program director mfaka uyeza la kube uyena ozoxoxisa abantu ngesikhathi sigijima nalo mcimbi siphikayo
Qale phansi uMakhulu. Life was so unkind. You're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel. You make me feel. You came along to claim it. I didn't know just what was wrong with me. Now I'm no longer doubtful of what I'm living for. And if I make you happy, I don't need to do more. Because you make me feel. Hallelujah. You make me feel. Ama ofakazi. Ofakazi. Yankulu lento. Yabona into enhle le. Usuthi beseqalile sesayini bongayo sizosayina maduzane ngayo. Ile sayina lesi. Sizosayina ngayo. Yabona futhi masinyane. Shaya izandla bafuthi siyabona. Sengidile. Sengizowenza ngemoto bokugcina. Ya ungayi ayibambe. Suqalile nje usiya support. Ikhona kusupport useqalile. Ya support. Amen. Wafaka imali. Ayaseka phela girlfriend allowance manje. Yonke imali sendlini. Le yakhe yangena kwi allowance. Ngithi bantu basebeshadile ayisekho girlfriend ne wife allowance ngoba yonke imali sekuyasendlini. Okusho ukuthi imali imingene endlini sisebenzela thina sobabili. So uma uyiqeda uqeda yasendlini. Futhi ke kuhle ukuthi uvele umnikeze ayiqede ngoba lokho uyicela kuyena. Lokho uyicela. Isitifiketi bazalwane ngiyazi ukuthi emshadweni eminingi ke kuthiwa isitifiketi sinikeza abani konje? Sinikeza abani? Why? Goba? She's a keeper. Oh, and the husband is? Hey, this. The husband, his wife is a keeper. Lisa is a lata. Now, I know what is traditional, that's what people do. But when I do it differently, because umshado abantu abanjani ababili. There is neither a woman or a wife or a man when it comes to umshado. Emshadweni lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabadala bobabili owesilisa nowesifazane. Wathi bobabili abenze njani? Ababuse. Now, owesifazane kodwa une responsibility ukumhlonipha owesilisa. In as much as owesilisa the responsibility ukumthanda owesifazane. Hallelujah. Now, I am going to give them both the certificate. Break the tradition. Because umshado wabo bobabili, they must both bobabili. Amen. Esther spelling R-E-M. Noma ngikunikeza kodwa ngikuthembi. Usilathe kampela. Basho ukuthi siyalahla thina. Bese kenzela nje iCamera nami. Now, bafowethu ngamandla ke nikezwe wona lawo nikezwe wona uNkulunkulu namhlanje ukuthi ngimemezele okwesibili ubaba akafiki lapho hey yakuhlupha ubume khona ijahe khona futhi uyilangazelele lento akane made ipractice yini uba ngimemezele namhlanje kusemthethweni waseNingizimu Afrika umakoti nomkhwenyana ubaba uNkosinathi nomama uMphume Zulu you may kiss the bride. I go one man of Nikiza. How? The body is so my pig this one and try that. Beautiful. Jehova benani, Jehova liqina. Agcine nemishado yenu bazalwane. Amen. Agcine nani?
futhi agcine nokufisa kwenu nokufisa kwena kubusisa uNkulunkulu khona phela lo muntu lokho abanayo nje lokhu hayi uyacela kodwa uzimelele lokhu uthembile nakho lokho siyakuthandazela ukuthi abantu bathatha i-decision baqhubekele phambili. Haleluya. Sebezophuma ke hlangu mfowethu sesingangawe mina sengiqedile uNkulunkulu anibusise. To press my cheek to a thrill that I have never. It feels so good and there is no doubt I will stay with you as each morning brings the sunrise and the flowers bloom in springtime. On my love you can rely. Though relationships can get old, they have the tendency to go cold. We have something like a miracle, and I'll stay with you. I will stay with you through the ups and downs. Yes, I will stay with you when no one else is around. And when the dark clouds arrive, I will stay by your side. And I know we'll be alright. I will stay. There'll be heartaches and pain. Yes, it will. We will remain. Hey. ukuthi ngizobona umfundisi ngamazwi lapho konke senzela umsebenzi asebenzile. Uma sisuka la ngizodedela nje encane ubhoma omncane uthi kudla abantu bese ke sisuke lapho siyongena la kuzoba khona i-reception. Before I do that ngenze i-mistake ngangabakhombisa abantu ukuthi ama-toilets angakuphi. Uma uphuma la you go straight uzodlula ibar ungangena ibar uthi toilet nje ungangena ibar uhambe uya toilet. Namhlanje kwabesilisa ngovalile la ukuncike ehlahleni ngovalile wazosebenza namhlanje so sebenzisa lawa ngabo. Uma sisuka lapho you go uyakhumbula ukuthi ucheck ukuthi uhleli kweliphi itafula uhambe uyobheka ukuthi uhleli kweliphi itafula. On your right kukhona iwayini mawuza ukuthi sekuyabuluma ngiyakukhulula usuhlale kakhulu uthi noma iglass elilodwa ngikhona ubaba ngabe so complain uthi noma iglass elilodwa kanti futhi no beer ukhona. Bengathanda ke bangabe khona laba baye emotweni ngoba nama ngakalithola ithuba lokho emotweni ngoba manje benza nami kube khona ngicela nje masisuka la sokwenza lokho osingaye bazobe bethatha izithombe. Immediately after that you'll be seated. Mase ni seated istarter sizobe sesiqhamuka sesihlale kakhulu aningishayela ihlombe sengimzamile kangaka siyongale i-venue reception on your left ungaphambanisi i-venue yama-toilet la khona ama-toilet ne-reception akufana omunye uka right omunye uka left. Ngiyabonga kakhulu.